Bafethu kusekumandibonge icebe ekhulu lo i-private tutor ka-education. Ngiphethe nje i-content yase-university. Siyakhumbuzana nje lapha kulaba abantu abafundayo. Ngizocela nje ukuthi nibizane phela-ke nisubscribe, nibizane ku-TikTok, nibizane naku-YouTube. Into eningi kakhulu igcwele lapha ku-YouTube. No-YouTube wami uthi mina. Lana njengoba athi sichazile i-curriculum. Sase sichaza nama-types of curriculum. Saphinde sawachaza ne-curriculum esike sayisebenzisa. I-curriculum-ke futhi inama-5 forces a-influence i-curriculum development. Nank, 5. 2, 3, 4, 5. I-philosophical forces, kube i-psychological forces, kube i-knowledge forces, kube i-technological forces, kube i-social forces. Lama forces-ke lawa-ke ukuphelela kwawo uzowathola lapha ku-YouTube. Mina ngizohighlightela okuningi usuyokuthola khona lapha phambi. So qala ngalena nje. I-philosophical forces lana kahle lana mfundi suke sibheka uthisha nje as a whole ukuthi njengoba sithi philosophical nje ukuthi izinto ekumele azenze as uthisha i-influencer i-philosophical ukuthi othisha kumele baplane basazi isitori sabo bawazi ama-subjects abawafundisayo bawazi futhi nokuplana ama-lesson ngendlela bawazi futhi nokwenze njani nokudemonstrate lesson njengoba injalo beyideliver einganeni since ingane zilokhuza zidependele kothisha ingane idependele kothisha azivesani ingane zizibulele ukuthi yini ezofunda which means uthisha nothisha na kanjani kumele lento le ayazi kube sekhanda kuyena ukuthi ewuthisha kumele na kanjani ayazi subject ayifundisayo ayazi noma kusuthathiwe-ke wazopho replace kwenye subject ongayitrainela nge-university kodwa phela nawe-ke thisha zame phela ukuyifukula ukuthi uyazi lo lesson ukuze uzoba specialist sayo i-philosophical ikhuluma ngaleyo nto le bese kuba i-psychological forces. I-psychological forces lapho isuke isithi ingane thina bothisha kumele si-understand ukuthi ingane lapha esikoleni zihlukene ama-intelligences awo ama-learning styles awo awafani. Khona umuntu othi makhulunywa nje ngomlomo use-understanda leyo nto le aqeda. Kukhona umfundi othi umvezela ama-pictures ongezwa nje noma kukhulunywa kuphela kodwa kumele ukhulume uphinde ulethe izithombe ukuze leyo nto le ihlale ebe lifelong learner awazi ukubukela ama-video. Abanye bafunda ngokudansa abanye bafunda kuningi indlela zokufunda ama-learning styles maningi which means as uthisha leyo nto lena i-psychological forces kumele uyi-understand uphinde futhi iyona influencer ini i-curriculum ukuthi ingane ngeke vele nje ukuthi uma uthi vele igxume zi-understand lento eyishoyo kumele ube nezindlela zonke zokwenza ukuthi umfundi ayi-understand lento le efundiswayo. Awazi ukuthi uzokhuluma ngemfula ongayivezi imfula kumele ingane iqonde ngoba isiyibona imfula ngoba ingalokhu ithi umfula kanti ufica umfula ungenamanzi uthothi umfula ogeleza makuni imvula mayiphela imvula ayisagelezi leyo ngane leyo ngeke ibe lula ukuthi understand le nto le ngoba izolokhu ijeni iyadlula nje indlela kanti umfula osebenza uma kunemvula bese kuba nalemfula egeleza udumo. So fanele understand leyo nto leyo ukuthi ingane azifani achieve ama-lesson outcomes akufani neze. Bese kuzoba ile yesithathu le knowledge forces. I-knowledge forces bafethu isuke ithinta uthisha ngqo. Uyabona thisha uma ukuthi wena njengoba ufunda lapha e-university ufundela uba uthisha nothisha uqobo uma ukuthi wena la
awunaso awukho trained for isifundo. Kuyenzeka utrainele ukufundisa life skills uthola ukuthi uyahluleka ukuyifundisa futhi. Okusho ukuthini wena khona la ulekha khona. I-curriculum influencer i-knowledge forces. Uthisha kumele asazi isifundo asifundisayo. Uma usazi isifundo esifundisayo, lokho kwenza ukuthi uthisha abe specialist sesifundo lesi. Awazi ukuthola ama-strategies nama-methods okufundisa. Asebenzise zonke indlela zokufundisa ukuze umfundi ayi-understande lento le ayifundiswayo. Uma uthisha engenazi ulwazi, uvele wathatha wayofaka, mina ngizowenza isibonelo nge-life skills ngoba ngiyayithanda, iyona engiyitrainwele. So nayi lapha i-life skills yami ine-creative art la kuculwa khona, kukwenziwa khona ama-sculptures, kukhandwa ngobumba, kukhandwa imbali, kuyadwetshwa, kuyadecoratwa lapha ngopende nani art. Kunalapha kune-PE la kugijinywa khona, kugqinywa khona, kudlalwa khona ama-games ahlukene. Uma uthisha engenayo i-knowledge ye-creative art, kuyize neze lokho. Shuthi leyo nto leyo curriculum leyo ingeke izifundiseke ngendlela ngobani uthisha akanalo vele wayena ulwazi. Akafuni nakuyixaka futhi ngangalo ukuthi ayiqhubeze phela ukuze a-understande le subject akayinikeziwe esikoleni. Ngoba kuyenzeka ukuthi utrainwele i-life skills, ufike esikoleni sekuthiwa fundisa nayi NS Tech, sekuyabanjwa nje, kuyabanjwa. Wena thisha wakho umsebenzi ukuthi uyikhulise